Awuze lapha mntana. Awuthi ka uqala uthathe le plate ulibekele wena mntana. Ukahle. Uyazibona nje ukuthi uyakhula wengane yakho. Kusho ukuthini lokho? Uthini? Sokuqala enye impilo. Sebenze kanzima ukuba ufunde uqede isikole. Muqede isikole umele ufune umsebenzi utshintshe isimo sasekhaya. Yangizwa? Hayi ukuhamba ulandelana namadoda wonke lo wabona la ngaphandle. Akula nqubekela phambili lokho kuyayiqeda nya impilo yakho. Yangizwa? Ubuya ngizwa. Ngoba ke sesikhangelele wena yini obaba wakho ngoba manje kusehlule ngoba sifundisa wena ukuthi utshintshe impilo isimo salapha ekhaya. Yangizwa? Hayi ubungizwile ke wengane. Asithanda samala. Sidamla umkhuhlwana. Yebo. Khamba kanjani? Yaphila njani? Long time usabonakala mala. Ngikhona. Indaba ezimnandi. Uthini indaba sithola umsebenzi? Kwenzakalani? Pregnant. Ingane yabani? Ingane yakho. Asingane yakho. Ingane yakho. Esenzithi uzoyikhipha le ngane. Ngizoyikhipha le ngane. Lo mfana uyahlanya uthi ngikhiphe ingane yami. Ingane yami uzothini kumama? Uzothini? Angeke ngikhiphe mina ingane yami. Ngeke. Bali? Inda. So correct je. Right. Wabuka pants man. Awuthi ubuka la. Awuthi mfethu. Uzibona? Nawe umfethu. Inda bakufihlela ubuso. Awume mfethu ithi. Inda kwanje elona emlonyeni manje. Uthemba. Mfethu ukushayeleni manje. Indaba. Yabona ke umhlaba wakho ke mfethu. Futhi ngakhona nomfana. Ayangeke mfethu abona ke yabo semele kwenziwe something ngiyabona indaba. Mfethu ngeke buku njani swele. Uthatha igonyo lokushambula eswazana. Akazi abantu beswazana bashada South indaba yabona ke mina sime manje ngimfuna ke umfana ngikhulume naye indlela yabona. Niyabheka into ayenza yabona. Niyabheka. Yini mfana? Yini philani? Hayi lezi ngane. Sokwenzeka leni ngalezi ngane. Khona ukukhona kulezi ngane. Zase ngikho. Friend baba. Yini manje?
siswami. Ini? Umenza siswami. Sisokho media yami mfethu manje. Uyimenda uyabona kodwa mina usizi umenzani? Umsheleni umbali. Ungangena indaba zabantu abayithunga uzosala nazo Kodwa mfethu. siswami nje. Mfethu yakhula intombi yakho lapha. Iyiphi? Ngicela ngikubone uphethe intombi yakho. Kahle nanzoni mfethu wami. Hayi uyabhekela. Awume phela uyaphela lana mfethu ngikubone kumthinta. Ini? Uzokwenza nini? Ini yakazi wena? Uzobona uzokwenza nini? Nguthemba kayiwani Ngithi mina nomthinta, ukuthi uzomthola esithombeni. Yazi Ngiyacela ke mina ngimthinte ke manje. ngimthinte Umthinte. intombi zakho zakuhlula mfethu. Ngizingena phi intombi zami? Khona Ngimthinte. izokulandela ngeintombi zakho. Awubona mina mangangitshela. Ima. Hayi. Imeza mina Ngiyakubhekela wena. Asikhathi yamthini. Shaya. All right. Ubuke emahlangano. Kwenze njani Thomi? Mngani, uyahamba lo mntwana. Uzoyaphi lo mntwana? Uyahamba lo mntwana. Kuze umntwana Thomi hlale naye phansi. Umntwana ngihlalela phansi ngamkhuza. Nangu uqhamuka nesisu. Abana bawumanteleni Thomi. Mwana othamane yansi umkhuza Thomi. Ungayendi so Thomi. Hayi mngani. Hayi namhlanje. Ungayendi. Hayi la kwami. Khuza mwana ntsena Thomi. Hayi la kwami mngani. Thomi. Le mfundiso bengimnikeza yona la ekhaya ayikho enough. Ingekho enough ngoba nangu uzithwele. Ezithwele nje akahambe ayobona khona impilo ukuthi inzima. Ngoba nginaye lapha mina ngiyamvikela njengomntwana uthabele kusasa elihle. Mkhuza. Hayi cha mngani. Akahambe. Hamba mbali. Mbali hamba mbali. Mngani. Hamba mbali. Angwana wayenza Mbali hamba mbali. Uyabona phandle ukuthi impilo inzima kangakanani. Ngimfundisile lo mntwana. Mama ngiyacela. Hayi mbali. Ngiyacela. Hayi la kwami mbali. Sebusuku ngizoyaphi? Ngiyacela mama. Sebusuku. Ngiyacela. Hayi la kwami mbali. Ngiyacela mama. Hayi la kwami mbali. Umnikazi wesisukuphi? Ukhona ngithi. Hayi lokho ebelikwenza hamba liyebona khona. Hayi Thomi. Hamba liyebona. Hayi Hayi namhlanje mngani. Thomi. Hayi namhlanje mngani. Umrivaleli Ufuna ngikusize? Ufuna ngikusize? Ngizokusiza ngezikhwama.
Ngibamba ifoni ngamfonela umzami utaya kusuku so usiku phela seripelile jambo utaya kwina usiku so utaya namakhoya makahle mana mbilu nambila ubiya mani wa wena hayi angakahle shem amngani wa mina hayi angakahle so Yo, why uThemba angaphendula ifoni? Why angaphendula ifoni? Themba phendula ifoni. Yo. Kaze ngizokwenza njani ingane mayivuka ingane ayinakudla. Lambile. Yo. Hayi. Yo. Hayi. Yo. Kube ngalalela abazali kuthi nje ngamithi. Yo, kodwa bheka manje ngikuphi? Ngaze ngizokwenza njani? Yo. Umuntu kanti ungaphendula ifoni. Never mind. Okay. Abantu bamakhampani laba wa-MTN awuthi press 1. mama press 1 Yeah, press 2. Mina ngiyafona futhi ngizobona late. no problem engasiphazamisi I need a special time nomuntu wami kame kancane nangayicimi event once Sibone ngicela. Ngizibambezela. Ngicela. Manje umuntu akafika nasithole kuyenza. nawe uyabhora ngalo muntu entweni yini uthandana naye noma uthandana nami Lo muntu wakhe ufika la uzenza ingozi afuna ukufaka la. ngawari ngeke ngikufake engozini sina sami relax Okay. Asenelex. Plus kuya ngoba isikhathi manje. today uyosebenza kude le akekho nokuba khona la ulezambezi so buya late kakhulu She might say shy all night standing. uready ujimile Jimmy. Thank you said. no problem Sengimlalise. Yo, sekayavuka. Kaze ngizokwenza njani? Ngilabisi. Themba ngikhuluma nawe ubuyaphi? Yazi ngenzela umsindi. Akusinsikizwa ngama-miss call la. Angisafuna ukuku-answer yabo ungifakela i-stress. Yahlala ufunani? Ingane ayinabisi. Ingane ayinabisi. 2 days ago ngipay 500 yenzeni 500. Ngithenga ubisi ngathenga ukudla ucanga ukuthi udla ini wena la endlini. Ukangibona ngidlala endlini. Or after the 2 days ngiphi 500 angiphinda ngadlala endlini. Okay, ngiyakubona konke okudla ke sithanda sami ngicela unginike imali yobisi. Mbali asime-term yakho ne. Angisebenzi wena mina. Nengane ngakutsho ukuthi ikhipha ufuna nguyikhipha ngithi. Manje ungangifakela i-stress. Kunezinto eziningi okumele ngizilungise. Bese ngicabanga lokumove on ngiphume endlini ngiyazibona somewhere. Nangifane nabanye amajini. Bengabi ready kuba ubaba. To be honest, bengabi ready kuba ubaba. Ngicela siyeke lento le. Asazi ukuthi ingane soyenza kanjani manje. Ngama ngakutsho ukuthi ingane ikhipha ngithi. Cela ungiphe imali yobisi. Imali yobisi kanjani anginamali angithi kuphela imali 500 2 days ago. Ufuna ngenzeni manje? Ngizihince ke ngizibulala. Mhlawumbe uzophila kahle. Uzojabula. Futhi ngiyahamba ngicela nesikhathi yazi. Ngihamba Themba
I'm late, man. Hamba ngathi kuphi ngoba ngizosala amafoni akho la nto nisebenzisa ifoni. Hamba ke mina. Sala lapho. Oh, zonke into zakho amafoni. Ngenqephresi ufuna kabhoro la endlini ngishiya ngiyi-1 ngisala ngibhorekile la endlini. Yabona lento ekhuluma ngayo yathula ngoba umsebenzi wakho yona lo uqede kwefoni ngisasebenza akhe ngisebenzele amafoni uhlala efonini. Shilo ke usale kahle ne? Ngasengihamba. Angazi umbeni masala amafoni uzosala iphuma uhambe kwezinye indawo kodwa angazi kodwa ke amafoni akho usale nawo ngoba unobhiza amafoni ngumsebenzi wakho. Ngihamba mina. Ngiyakusebenzela ngiyabuya futhi late. Ngicela uzame usala usenza ube bhiza amafoni akho ngoba vele bhiza amafoni. Ngiyaphuma ngambile. Productions. Prophetessa Productions. Prophetessa Productions. Ndenza Mendiwani umuntu omusha ngikhuluma ngombani Jida kumele uzingenise ezintweni mfethu userious uyifake ezintweni ulahle umuntu new levels you see this new levels one ingane lesendlini wenze njani ngayo ingane imangane ngengane mfethu ngeke ngazimisela kuba ubaba mfethu oh wena mawungasebenzisa icondom utsho uzochama amanzi yabona mfethu mawuzozenza umatayima la endlebeni zami mfethu uzongirasela cha angikwenza umathama mfethu ngiyaqonda umngane wakho mfethu ngeke ngikulahlekise angithi uyakwazi lokho yazi mngane wami isikhathi sana ngizobona manje ugijimela abantu abasha ayigeke bafana uthando ayigeke abanye abantu ngeke uzilahle ushiya ingane ayi abantu bangihlaza mina kaze ngimthatha phi ngempela lo mngane ekubenza ngiyamshintsha mina kodwa umngane wami phela ngikhule naye into engizoyenza siyami
imbali yamthanda mfethu umngane wami kodwa lo muntu akaboni busy nabantu abasha ubona ubuhle gijimela into ezophela noma yini lezi kubuhlungu nje ngiyamzwela kumbali manje ngazi kwenzakalani. Hello, boy. Right, what a sweet lamb, my sugar and spice. Yeah, baby, yazingikhumbulile nje manje ngazi ukuthi singenza kanjani ukuthi ngikwazi ukubona. Uyazi ukuthi mase ngifuna ukubona. Yes. So uthini? Okay. Okay. Uzongenzela nemnandi phela umama simele umphathe kahle. Njengosugar and spice wakho nje ushika mama wakho nje. Kufanele umphathe kahle uyazi. Khohlwa ngaloyo ubuzani. Angithi yini ngikhuluma nawe? No, kodwa ngifuna ukukhuluma ngaye ngabe ngikhulumile naye. Akekho usemsebenzini mina nje yenza plan ukuthi ngikwazi ukubona today. Khumbulile. Ndoda bengeke involve empilweni yami if bengizoba nendaba nalo muntu angithi. Ngiyakutshela ukuthi akekho usemsebenzini then. Ngathi unegwaba umfana omncane. Uyasa. Okay. Hayi stress ke manje funa wenze plan ke. Siyakhuluma okuningi ozokulanda ke sengila ngaphandle. Ngibone nale out yakhe ecede ukudlula mali eSpanini iphuma ishesha la engathi ijahile vele. Ya ngezongilanda. Mfethu uthatha kanjani ngathuka mina. Mfethu relax. Uyizo ukukhuluma uma sengilapha. Wena uzongilanda nje kuphela uzokhuluma udaba kahle uthi kahle siyakuba. Okay yes. Ayeza lo muntu. Ayithi ngilinde ukuthi 10 minutes. Zalani ngapha? Nani? Angazi phela since ngikufonela mase emsebenzini yini inkinga yakho? Ngiyakufonela, ifoni nayo ibahambi. Yini bobuka nje lesinto into kwenzakalani? Ubhizi ngefoni. Uma ifoni la endlini wena. Ngilethe ifoni la endlini. Ngiyafona emsebenzini ifoni nayo ibambi. Asa understand this? Ngiyabhoreka usuku ungekho nje ngenze njani? Yini into okuborayo? Ngisemsebenzini ngisebenzela wena. Wangiphumela. Oba ngiyafona le phone isebenza, ngicela umphumela. Mara ukho fair. Ngicela umphumela. Awukho fair. Usuku ungekho nemsebenzini ngihle ngiyikwani mina ngenzeni? Ngisebenzela wena. Ngicela umphumela. Asube ngeke ngikufonela lo muntu manje. Mebhiza welungu ngifonela emsebenzini. Tande endlini ngibona kubahliphi ubhizi ngefoni hleli la. Ngithande. Sengifikile ke endaweni ukuthi ukhaya manje. Uyazi ukuthi mangidinga wena ngifuna into ezifresh. Ufuna ukwenza igazi lami kitchen. Manje umuntu akanye ngafika sasebhizi. Bora man chillax. Senzo la. Kuzakala nomuntu. Asilento eyicabangayo. Sama, asilento eyicabangayo. Kuzakala. Awento ngensazo. Awenzakhile ngesingana ofuna isibhamu. Asilento eyicabangayo, sama, asilento eyicabangayo. Somdumuni njalo. Neza la ndlishi. Sorry. Boom. Umngani wami. Somdumuni wena. Umngani wami. Boom. Shit. Anyiko kwenzakala amanyala la. Sokulala umuntu.
You're a monster. Yini la? Yini? Kudala Themba. Dala ngasho. Dala ngasho ukuthithela ugogo umyeni. Yini ugogo wethu? Yini ugogo wethu? Yini kahle wami? Yini? Themba yini mfethu? Ukhuluma yini? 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 Dala ngasho ukuthi uyangithithela. Lo ubani? Ubani ungibambi? Ungibambi ngishilo ngase uyangithithela Themba. Utshela mina lezo zinto. Utshela mina lezo zinto. Ungibambi Themba, ungibambi. Ngifuni. Yini? Manje mina ngibeka njengoba ngibeka ngibeka mina. Hayi. Manje mina ngenzeni ngalokho? Unesho ngalokho. Angithi wena lo ndoda ungiqoshile emzini wayo le ndoda ngenxa yakho. Manje sengaxolela mina ningishiya. Ahambe nemo wami lo Benseni. Hamba kamnandi shem. Wena uyabanda lo Benseni wami. Ukutshela ukuthi ngiyabanda. Mtshele uthi uyabanda. Hawu. Sefane ngihambe mina. Hamba. Hey, muzi wami lo. Muzi leli kopi leli. Leli kopi. Kodwa bowulele kuwo lo uyangingiza manje. Awusazi uyangingiza. Shem. Kodwa nawe mara. Ngitelelisa ngalo gogo mina. Ngitelelisa ngalo gogo. Bani? Mbani yini? Awungenele. Ayibo wena. Ufunela? Ngiyaxolisa. Isho hamba phela. Ngiyaxolisa. Kungamele ke ngicela uhlale phansi. Ngikuzwe ukuthi ukhuluma ngani. Ngicela uhlale phansi. Ngoba ngikwazi ukuthi uzoba khona la ngidinga la. Ngicela uhlale phansi. Angindanga ukuthi uzofika umuntu ofana nawe la. Awuthathi kuphuma la endlini. Uqedile indaba kamafoni. Ngiyaxolisa. Uxolisa amafoni uxolisa mina. Konke ngiyenzile kuwo ngiphathanga. Ngamafoni akho uphisa amafoni endlini. Nawo usafuyisela nto wena. Futhi mawuzile ke sinsama ukuthi uzoxolisa. Yathemba utshintshile konke. Angithi. Yathemba sinsama. Ngithanda mina. Wena phela sicabanga sabafana abancane endlini. Ubayekile wena. Ngoba khamba le ntwana mina endlini. Mphakele plate endlini intwana. Xolisa. Ngizoliphula lelo plate ngoba idlela ingane. Libe lidlele mina. Njengoba Uzongixolela kule nto enzile wena uzoxola kule nto enzile na. ngiyaxolisa baby ngizokwenza konke. Ngoba mina ngibona into ezoxola kuwe. Awulento uzoxolela ngayo. Ukhamba le ntwana ubhiza amafoni. Ngiphinde ngikwenze. Intwana zidlala wena amafoni adlala wena. Akulanto ezwa endlini. Ngiyadinga isikhathi sayo. Ngicela indaba abafana abancane iphelela endlini. Mangabe uzile lapha endlini ube kwathi uze ngeqiniso. Awuzange labafana bakho laba abancane. Uma kuyahlangana laba abafana abancane futhi uthi soxabana futhi. Ikulapho uzokuphela khona. I-last chance le. Ukuthanda sithando sami. Love you. Naphinde ngizele kuwe. Love you. Ingane yagula ngimfonela uThemba. Hayi ngimfonela. Ngibona ukuthi Themba ngenzani?
Hello. Usizo lwakho. Ingane iyagula iyashisa. Uhambile. Mbali. Kwenzenjani? Smartphone. Yabona kwathi indaba zothemba umuntu ahamba indaba ezikude. Bazama ukuphendula ifoni. Ngena boyfriend ngisho yami. Akasaba meyami. Kwenzenjani kanti ngothemba? Hayibo. Themba phendula ifoni nawe ndoda. Yazi Themba. Kuthena ukubambe yami kuthemba. Ukawazama umunye umuntu mhlawumbe uselukulekele. Hawu mawuthemba bafethu. Ama sekunje kwenziwa njani ke manje? Ngoba ngona ambulance. Ifunela ambulance, ifunela ambulance. Ambulance uhambe lezosiza. Yebo sabona futhi njani? Futhi ngicela ukuthi ufike nje ngokusheshsha lana ingane yakho la ikho right ingane. I-address yakhe ithi ngiyazi address. Kuzoba biza sheshe sizoza mthela. Babuza konke. Sicela nzama ukusheshsha bakwethu, sicela ingane yakho right ngempela. Ngenze nje special ngempela. Bayathembisa baphuma. Makhala. Amasifuna nambele amathemba zobo. Hayi. Ngifuna ambulance ngeke. La ifika bayathemba. Yabo sanibona futhi njani. Futhi besacela usenge nje lana isinenkinga la ingane yakho la cela ambulance ukukhulu futhi imambela ukubanika futhi sicela nje ngathi ngaphuthi ngoba asisithintana nje isimo ngicela kakhulu ukuthi ifoni yakhala kodwa umuntu ayiphenduli. Kanti ifoni eyani makuthi umuntu uzophinda athule futhi? Ifoni eyani? Mina ngisazi kuzowenziwa njani. Hayi indaba manje. Kwenze njani ke manje? Ukuthulile. Imali mhlawumbe ingubo esididisayo mhlawumbe le ngubo esididisayo awu imali hlisa umoya mbali ubuyaphika wena awusho ubuyaphika wena noma bathini umjolo lo Themba umjolo wani manje umjolo wani ke manje mbali kwenzakale ungangibamba dala ngisho ukuthi ingane aseyami le kahle kwenzakala usukana sakho zokhuluma udodi yazi kwenzakaleni khuluma kahle nomuntu wakho hayi lento yakho phambi umoya uzokwazi kwenzakaleni mbali uzokwazi kwenzakaleni kwenzakalani la kahle senajola vele like simple like that ngithe khuluma kahle nomuntu wakho hayi lento yakho kulwa wazi kwenzakalani la usuzoqhamukulwa wena mbali kenzakalani elungingiza ukhuluma into straight senzeni ingane yamanje ingane ayisaphefumuli kenzakalani manje Cela umyeke. Ngikunika ithuba mfethu. Ngakuthanda, ngakunika ingane ngitshela ukuthi ngi-abort ingane. Buka manje ingane kuphi? Uyahamba uyangijolela mina noGogumenda, angimazi nokuthi ubani lo muntu. Yini inkinga yakho Themba? Mina ngisakufuni, yabo namhlanje kuyaphela okwami nawe. Ngayeke ukulalela abazali ngenxa yakho Themba. Ngikhathele mina, sengikhathele nami umuntu mfethu.
ngikhathele. Hayi ayikho into ozoyichaza la, ungachazi lutho la. Ngakuthanda mina, ngakuthanda. Imithetho yabazali angizange ngayilalela, ngakuchuza wena over abazali bami. Hayi ngiyahamba mina, it's over Themba, it's over. Ngikuzamile kwala ngifona mfethu. Siphela ngani nje. Futhi. Ungasaphothi. Ngikuzamile futhi. Hayi Mana mfethu besikhulume la. futhi manje ngikuzamile sonke lesikhathi sikhuluma. sikhuluma. Kanjani indaba? Sewuthathela umuntu vela nje. Ngimthatha kanjani umuntu ozokuhamba sasa? Nangumbali. Awu. Mbali. Indaba manje. Sabe ke sekuyena sombone. Mbali, azona uma uthi uzala. Mbali. Mbali, azona uma. Kwenze njani baba? Uphi umntwana Mbali? Yo mama, umntwana uThemba ebengihlukumeza engasiniki kudla nje, angazi nami kodwa umntwana ushonile. Ushonile wasesiyaphi Mbali? Kanjani manje? Ngishiye noThemba endlini. Mshiye noThemba endlini. Kuzoyenzakalani Mbali? Angazi. Bonda bathemba. Wasungezingane kuzongitshela ngiyuma wakho. Mama bengisapha ukuza. Into ngiyaxolisa ngayo yonke into engiyenzile. Ngokumitha engakulaleli ngiyaxolisa. Yo Mbali. Kodwa kungasenani, akula umqomo kulahla umuntu. Kulo mqomo kulahla udoti. Ngiyakuxolela mntanami. Ngiyakuxolela mntanami. Ingaphindi yenzeke into efana nale. Ngiyakuxolela. So kumele sibone ukuthi senze njani ngendaba lesivelile njengamanje. Siyenze njani mntanami? Sobona thina lo mntwana. Hayi. Sesiyenza njalo njengoba kunjalo. Kutsho uthi kwenziwe njani futhi? Nami ngibona komqondo omuhle la. Abona ngane yakho. Uqathile nayo imbali enhle. Ezothi uma uyibheka bese uyocabanga mina futhi. Ngiyazi indawo yakho yokugcina lena, sophinda sihlangane kwelizayo. Ngicela ulale kahle mntana wami. Ngiphinde ngicolise ukuthi angibanga nesikhathi sokuthi ngibobaba mina. Bekunzima angazi ulandela amantombazane. Mara ngiyathemba ukuthi ngizothola uxolo from
Mbali mfethu. Alright mbali. Ngikhumbulile sana. Ngizolanga lokho namhlanje. Uzele kuphi? Sesiyalo manje. Asi. Ngicabanga ukuthi befuna silungise udaba. Selani mfethu? Akunika isikhathi. Yeah. Sikobuka manje sihlahlekele umntwana ngenxa yakho. Manje useleni la? Sekabazali bami bangaphandle sicela ukubona ithina lomntwana. Andibongekho ngomncaba umntwana, andingiyalali ngokuthula umntwana. Sicela ukubona ithina lomntwana. Okay, athi ngicela uJesu. Vele sesiyalo vele. Kenzakala. Barambali mfethu. Yini? Akusalungiseki vele manje. Lutho akusalungise kuphelile Themba. Like phelile like kanjalo vele. Hayi mara sambi mfethu. Kuyabanda la ngaphandle. Ya kuyabala mama. Ngize nogogo nomalume namhlanje nabo wakho ngiyazi ukuthi ngibe namaphutha nami ukuthi ngiqhubeka ngakuhle kodwa ngicela uyale ngiphumula mntwana ngiqinisa ngalamaphutha ngicabanga ukuthi kushiwe nje inzondo yami ukuthi ngilamaqhubu ngaphansi kwami ngicela ukuthi uyale Sleepless Beats. Azinenkinga manje dadewethu mina. Indaba bro. Lo mama enaye mina understand ukuthi kwenzakalani sisi. Kwenze njani? Akukho lapha ukuthi ngathi mebhiziso lanzima kodwa ke sisi azikule lapha enga-understand. Lo mama enaye ne yaphuma sisi wami. Mokodweni la ndiyamthanda yabo. Siyamthanda vele ngoba konke ukwenza kahle. Ngiyabonga sisi.
kodwa ke nalazi ithanda ngiyalibala sisi. Sokwenze njani futhi? Endlini yami kuyadlalwa yazi. Kudlala abafana endlini. Kudlala abafana sisi endlini. Kanjani futhi? Bamfika ngihamba semsizini even emasemsini bamfona ifoni ngayibamba. Kodwa ngafona ngefoni engaseyami. Uyayibamba sisi. And lento engiunderstand. Kudlala abafana endlini yami. Mina ngikhathele sisi ngayo. Mina ngazi ukuthi yenze kanjani. Ngoba lani samthanda ekhaya. Kodwa ke sisi mina sengikhathele. Endlini akuklinwa, mamfika uklinwa ngendlini. Manje ngiyambuza usefonini. Ngiyakuzwisisa. Ubhizi ngabafana. Mina indlale ngabafana mina. Ngiyakuzwisisa bhuti. Ukuzusho kanjalo ukuthi udlala ngabafana. Kwenze njani? Ngathi kunendaba ekhona. Ngiyalithola iplate yami sokupheke kodwa sokudliwe. Ubani udlele iplate indaba? Akuzwisiseki. I understand then. Udlala abafana even lasefoni mambheka. Udlala abafana. Ayehlisa umoya bhuti. Uyichaze kahle le ndaba. Suke wabathola yini abafana lapha endlini? Ngibuyile endlini kwenanga lo mfana mamfika la. Ngiyathola ukuthi nayi insizwa endlini. Wantshela ukuthi ayumngane. Lo mfana understand. Khona kuyatholakala bhuti. Nami nginje ngizwe ngendaba. Khathazwa ngumbali umthana wakho. Wenzeni futhi umbali? Umbali hayi sokukuningi. Kusho ukuthi kuningi emndenini. Ngoba nanku uyakuchaza kodwa ubuhleli lakho bhuti. Nami bengisahleli ngithi mhlawumbe uze ezithwele. Umfana ngingakwazi ukuthi kwenze njani ngayo. Sisi, ngikhuluma ngombali. Yebo umbali. Upregnant? Yebo. Ngase ngimxotsha ngathi kahambe kuye lo mfana wakhe belungisa bekwazi ukwenza izinto ngendlela. Hayi cha, waza nokunye. Nango seqhamuka uyedwa futhi kasaphathanga lo mntwana kade imphethe ukuthi umntwana ushonile. Uphi umntwana? Ushonile umntwana. Eshona umntwana kunjalo kuyinga ukuthi lo mfana ubegijimisa oshuga mama. Egijimisa oshuga mama umntwana ebulawa indlala. Umntwana washona. Noma ushonile ngenxa yakhe. Yebo. Eshonile kunjalo ubuyuma bavu bavu. Ngamamukela njoba ngumntana nami. Shayiwe. Umshana umshayiwe. Umuntu kalada sibini yokulahlwa ngamamukela. Ukhona ngikhaya. Nguye lo mfana bhuti engikhuluma ngaye. Wambonisa? Ungathambukanga kakuhle. Hayi bosisi. Lo mfana nguyena, umfana ngikhuluma. Fuck. Lo mfana nguyena ngikhuluma ngaye ukuthi mthole endlini yami. Hayibo. Uzongitshela ngaye ukuthi umshana kanjani? Hayibo bhuti. Nayo inkinga senayo. Ngicela idodo yonke ingeke ziphuma. Ngicela ukuklinela ke sisi. Lo mfana nguyena enye into uyipente nawo. Endlini yami. Ngimtholile mafika mbuye emsebenzini lo mfana lo. Ngivumelana nawe. Uthi lo mkhwenyana lo. Uyena lo. Ngicela idodo kungiklinele la kuleli khaya. Ngivumelana nawe. Asihlola amanyala sisi. Mawuthi nguye lo mfana omtholela Lo mfana nguyena emtholela makoti okuphekela ukuthi umakoti wena. Ngicela siklinele la ekhaya. Asaphi indoda ekhaya. Siyamxotsha umakoti. Uzoxoshwa yini? Sisi saphi next. Uzosuswa yini? Sende isikhathi lokanye ikhuluma le ndaba. Lo mfana ubuye wamosha kumtshana wami. Wabulala lengane. Manje kwenzakalani? Awuzosuswa yini la ekhaya? Ngicela isusile yonke. Uzosuswa yini la ekhaya? Udoda uphume sisi. Asambe umsusi. Yes sisi. Nazi impahla zakhe. Yese ngikhuluma ngaso. Asafuni yabona ngikhathele. Yeah. Ngikhathele sisi. Manje mina ungakuzokalani? Ini? Ahambe. Ubani? Yini? Khamba bani? Umalumekazi wakho. Wenzeni malumekazi? Umalumekazi wakho uthandana nendoda kaMbali. Hawu. Lapha kwahleni kanjani? Yebo. Ngikhona kanjani ke leyo ntombi? Hayi ngekayikho phela leyo. Ikhona ke uyahamba. Ahambe. Hayi ngekahambe phela Hayi uyahamba namhlanje. Yabona angeke. Akahambe. Hayi ngekahambe. Ahambe. Ngoba angekhona mina. Angekhona. Lo muntu uphila lo mbala. Akalani kanjani? Uyahamba. Uphethe nokudla. Ahambe.
Kwaze kwanzima-ke kwambali yo kunzima ngempela yazi ndazenza uthemba kulo muntu ayezikho right nje zibuhlungu ngempela hayi kunzima-ke yazi imali maze kuthiwa ngiyamthatha nje mina ngimshele ngizama ukumphatha kahle ngingathakala nje mhlawumbe ngoba icala impilo ephila enzima ayikwenzeneza ayakukho izishem kunzima lokho ngempela yo kenze njani ngempela ngishayela nje ngimthathe ngiphile naye mina mhlambe ngaba ngcono yazi but ngiyabona manje kuningi esingakwenza mase sibabili seyintombi yami nje sethi kujabula nakho konke lokhuyana ngamnandi konje phela uthamba umngani wami yo. Lethi izandla zakho uzoyizwa lethi izandla lalela yabazi ukuthi mathebhekene nawo uyazi ngikhona sonke lesikhathi ukuthi abazi kwenzeka zonke le gameko umntana uzuyadlula emhlabeni kunzima kunjaya hlala ngikhona ngithi indlela yami ukukhombisa ukuthi ngithanda khombisa nje ukuthi ngiyawethanda ngithanda ngiyazi uthemba uyenzile into ayenzile kuwena uhlukumezile ngokuqonda ngicela nje ukuthi wena uvumele mina ngikuphendise le nto. I'll think about it mfethu. Cabanga ngakho. Cela ukuthi unganginikezi impendulo mhlawumbe ngiyithanda. Mbali cela ungamangali ngikubizile la ukuthi ngiyacabanga ukuthi unginikezile lesikhathi wangipha uthando lwakho wangijabulisa lokho ngicabanga ukuthi nami kumele ngikubuyisele ngokujabulisa nje yazi ukuthi amagama amaningi awekho uthando luningi ngaphakathi ngakho ngithi kana ungenze nje indoda emadodeni ube nje unkosikazi wami.
awumakhwabe, awumayeyeye. Yabonga le ndandatho ngifuna ukukutshela ukuthi kusukela namhlanje kuze kube phakade sohlala sisonke ngisoze ngakushiya ngihlala nginawe ebeni ebuhleni ngihlala nginawe. Zungu Manzini Sengwayo, ngiyabonga ukuthi ungikhethe kuwo wonke amantombazana asemhlabeni. Ngibonga ungithanda, ngibonga ukuthi ungikhiphile enhluphekweni wangiletha nami ekhanyeni ukuze nami ngikuthande. Ngiyakuthanda sithando sami. Ngajwayenzeka lo mshado. Nje ngibaba wabani la kathi kuhle. Themba mbali. All the time bayilo plan into lomshado. Kube ngathi manje bayabetray. Singeyibona futhi kushona umntana vele sekenza lo mshado izinto so. Themba mfethu. Themba ungithembe kangaka. Ibrother yami mfethu. Mara feel akusenana. Thingivaya. Ngasababhayizisa. Kuyenzeka. Okay guys, ka re le bona gore le moshado o diragile. So then no ke makoti ke motho le motho a so then ke bo makoti manje ke. So ne re gopela bo majaivane. Mina ngizokuhlaba ngathele boma 10,000 enkulungwane. Angithi dume ngamone kaslam funa mali iza kwasana. Angizokuhlaba ngathele boma 10,000 enkulungwane. Angithi dume ngamone kaslam funa mali iza kwasana. Ay we baze wamnandi baze mali mispin. Ay uphume kaslam lomji. Ay una mali. Ay baze wamnandi ay baze mali mispin. Ay uphume kaslam lomji. Ay una mali. Ay Kaningboleke man. Khona la ngifuna ukuya khona wena man. Ay man. Upupori. Uyephi yena? Jay wena man. Angboleke. I suka mbolekeni 1,000 ngibolekeni 5,000 anizobona nge-truck mayingena ngamasheleni wama 10,000 ufuna imfune 8,000 amadamara eza ngamabhakede aphethe bani phethe amabhere akhala ngani khala ngamagabe ngibolekeni 1,000 ngibolekeni 5,000 anizobona nge-truck mayingena ngamasheleni wama 10,000 ufuna imfune 8,000 amadamara eza ngamabhakede aphethe bani phethe amabhere akhala ngani khala ngamagabe. Hamba nami angisadalisha isipani dala phansi sikutshani on the floor hamba phansi la ningboleki funa basonde. Haleboga bo majaivane. So then ne re gopela bo mazulu ba tla ba re bontshe gore ba yenza kanjani. Pesendona bafana bami sikatumzila la sikapula mseshi sikatumzila la webafana ngani onyo ikatumzila la sikapula mseshi ikatumzila la awuthi pesendona bafana bami Sitswepo bafana ngiyandiza ngithi uzani la uzani sithi funa ngihlo
Ngiyana ngiyanibiza ngithi wozani la uyani nithi faka So then, we're going to welcome our favorite pastor, Pastor Zondo. Yeah, Pastor, the stage is yours. Namhlanje nje bengithi ngize nami ngizobeka nje ambalwa esize ngabo namhlanje imiphefumulo emibili nami bengithi ngizobeka nje ivesi elizokwazi ukubakhuthaza emendeni wabo njengoba sebathathile isinqumo ukuthi bahlanganise izandla bobabili bayihambe le ndlela ezoba nzima nje empilweni yabo. So ngizovula ivesi nje u-Exodus 20. Angeke ngifunde lonke kodwa ngizothasha lawo mavesi ambalwa engiwathandayo, especially futhi kulo mendo emshadweni omuhle kangaka njengoba sihlanganisa omama nobaba. Ngizofunda lapha kuverse 17 ithi, amagama amnyama athi, ungafisi indlu yamakhelwane wakho, ungafisi umfazi omakhaleni wakho, nenceku yakhe, incekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongole yakhe, nokunye okumakhelwane wakho. Ngalamazwi ngithi kimi achaza ukuthi noma kungaba nzima kanjani endlini yenu, ningafisi okwenzeka komakhelwane wenu. Nixazulule izindaba ezivela emzini wenu, ningasikhipheli ngaphandle, kodwa ningahlukani noma ngenzeka ukuthi kube nzima kangakanani emshadweni, kodwa ningalinge nje nithathe isinqumo sokuthi niyayeka or na-give up nje endleleni. Ngalamazwi ngiyaniqinisa ukuthi nje umshado wenu mawube nje impumelelo, kungabikho nje into enizoniphazamisa endleleni bazalwane. Amen. Amen. Thank you Muruti. So then manje ngicabanga ukuthi sesibhedile, siyahamba siya ngaphandle. Mazulu siya esiqawini ya amazulu bayofana izinto sabona, mina ngisiyazi kodwa sizobona masifika ngaphandle. Ngiyabonga. Bano
Ngiyacela buka into ozobayo hayi kompethu buka njani kompethu buka yanuka lo muntu hayi kompethu ngiyakhula hayi kompethu usanezinga lebuka yahleke yahleke hawu qale nini hayi ke into zambali into zambali azoma mntana azoma Acho. Tá cool, tá. Hayi bafethu. Wenzona lo muntu lo. Hayi ngiyazohlala kahle. Indoda kwenzakalani manje? Hayi. Hayi bathi ngiyazohlala. Beba, uright yaphila ekhaya ndoda. Hayi. Hayi iyashisa impela ngiyayibona. Hayi bafethu hayi. Hayi ngeke. Hayi gezile. Hayi gezile sizongeke ikhulu ngeke. Hayi.